To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you Amen, amen, amen bathandekayo. Amen bangcwele. Amen zinhlalifa zezulu. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Moya ngcwele la ungembulela indaba enkulu bathandekayo, indaba yeqalekiso. Ungembulela ngendaba yeqalekiso bazalwane. Ungipha na umbhalo uDuteronomy 28 verse 15. Uthi umbhalo kuyakuthi uma ungalilaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza yonke imiyalo yakhe nezimiso zakhe engikuyala ngakho namuhla, zonke lezi ziqalekiso zikwehlele zikufice. Uyakuqalekiswa emzini, uqalekiswe nasensimini. Iqoma lakho liyakuqalekiswa, kuqalekiswe nomkhombe wakho nokuxova isinkwa. Inzalo yesisu sakho iyakuqalekiswa, nezithelo zomhlabathi wakho, nesanda sezinkomo zakho, namazinyane ezimvu zakho. Uyakuqalekiswa ekungeneni kwakho, uqalekiswe nasekuphumeni kwakho. UJehova uyakukwehlisela isiqalekiso nokuphaphatheka nokusolwa kukho konke obeka isandla sakho kukho. Amen ke ingcwele, amen ke bathandekayo. Moya ngcwele ungembulela la ngendaba yeqalekiso. Uthi ake ngikhulume ngeqalekiso ukuthi la emhlabeni umuntu uzalelwe esiqalekisweni. La emhlabeni umuntu uzalelwe esiqalekisweni bazalwane. Moya ngcwele mangembulela la uthi isiqalekiso siqala umntwana emncane. Siqala umntwana emncane, siqale isiqalekiso. Siqala umntwana ekhula, siqale isiqalekiso. Isiqalekiso uthi umoya ngcwele siqala ngabathakathi. Uthi siqala ngabathakathi isiqalekiso. Abathakathi baqala isiqalekiso phezu komntwana ekhula. Uthi umntwana ekhula abathakathi baqale ukubeka iqalekiso phezu kwakhe. Ngenxa yokuthi abathakathi bamqala umntwana emncane bebona ithalenta lakhe aliphiwe uNkulunkulu, ngoba wonke umuntu uthi ezalwa emhlabeni abephethe ithalenta lakhe azofika alenze la emhlabeni. Tholakala ukuthi lo mntwana lona unethalenta, mhlambe unesiphiwo sokuba uthisha. Uzothola lo mntwana usela ko 3 years, lo mntwana lona uthanda ukubhala amabonda, uthanda ukubhala naphansi emhlabathini, uthanda ukubhala nasemaphepheni. Kanjalo uhlale ebhala nje lo mntwana, uhlale phethe ubhala nangomunwe, noma ngaba kanali ipensela ubhala nangomunwe lo mntwana lona, bhala nangomunwe lo mntwana lona. Ngoba manje unesiphiwo sokuba uyoba umabhalane noma uyoba uthisha. Tholakala ukuthi-ke maye uthisha, mayidlala nabanye abantwana uyababiza labantwana abhale ebondeni, sephethe neswazanyana uyabafundisa. Sekuyabonakala lo mntwana ukuthi uyoba uthisha lo mntwana. Lo mntwana uyoba umabhalane, uyofunda lo mntwana lona, isiphiwo sakhe lesi. Bayazi abathakathi ukuthi mawenza into ipho uNkulunkulu le ozalwe nayo, oyinikiwe usesibelethweni sikamama akho. Manje banqanda yona ukuthi ungaze wakhula uyenze. Bayiqeda usemncane, bayichitha usemncane, babeka iqalekiso kuwe usemncane. Khule nalezi qalekiso, babone ukuthi lo mntwana lona
uyoshada, uyoba unkosikazi, ngoba nangu lo mntwana lona uyathanda ukuthatha umhlabathi awuthele emathinini, awuthele ey'tsheni, agoqoze lo mntwana apheke lapha phandle, apheke umhlabathi, aphakele ezinye iy'ngane ey'phakele umhlabathi. Aqede lapho athathe umhlabathi awuqove umhlabathi, enza amakhekhe ewenza ngomhlabathi, uyabona nje. Ehene, nala yenzela khona umhlabathi uhlobisile, wenze indlu lapha phandle, ihlobisile indlu yakhe yinhle, uyaphaka manje, abathakathi sebeyabona ukuthi uyoshada lo, la ishade khona futhi umuzi uyokuma. Sebeyaqala abathakathi, sebeyamthakatha lo mntwana, sebebhidliza lento le, sebebeka iqalekiso phezu kwakhe. Mangabe engumfana, kuyabonakala lo mntwana lona engumfana, uthatha itshe noma isitina, uyagquba la phansi uthi jim. Sebeyabona abameli bakaSathane, abameli uSathane, ngoba abathakathi abantu abameli uSathane, izisebenzi zikaSathane, sebeyabona, bahlala bebhekile, bahlala begadile, sebeyabona ukuthi uyoba nama-truck lo, uyoba ney'monto lona, asiqede manje. Basho baqede manje, bafake iqalekiso. Omunye umfana kuyabonakala wakhe inkomo ngodaka, ovudaka wakhe inkomo, iy'nkomo zakhe naza seziningi lapha, uzakhe ngodaka. Sebeyabona-ke futhi abathakathi ukuthi kusho ukuthi lo mntwana lona uyoba nemfuyo, uyoba umlimi lo mntwana. Sekuyaphihlizwa futhi khona lapho abathakathi, sebeyadiliza futhi khona lapho, sebemkhulisa ney'qalekiso lo mntwana, bamkhafula, bambiza nasemlilweni, bambiza nakuphi, bayamkhafula, bayameqisa lo mntwana ukuthi angalinge akwazi ukuyenza lento uNkulunkulu amphe yona. Iqalekiso-ke lezo, uthola ukuthi umntwana uyakhula from 3 years, bamqale na 3 years, ngoba umntwana uma ena 3 years useyazenza lezi zinto uNkulunkulu amphathise zona. Useyakhula umntwana, uyafunda umntwana esikoleni, uyaqeda umntwana esikoleni, akasabe uthisha umntwana. Hawu, kanjani lo mntwana ehlakaniphe kangaka? Akasabi uthisha, noma ewuthisha, usewuthisha nje ophelele edakamizweni nje, usewuthisha nje ophelele edakamizweni nje, usewuthisha nje ongazi ukuthi uthisha onjani lo. Noma lo thisha esebenze uthisha, ayikho into ayenza la ekhaya, imali lo thisha lona akayiboni, akazi ukuthi wenzani ngemali, naye akazi. Kanti indaba yaqala laphaya ey'qalekisweni zabathakathi. Nalo ntombazane lona ashade emendweni, kubonakale ngempela ukuthi hayi cha, umfanele futhi umshado uphelele ukuba umshadikazi, kodwa kutholakala ukuthi emshadweni wakhe akusekho ukuhlala kahle, akusekho ukuthula emshadweni wakhe, uze lo mshado ubhidlike. Bawubhidliza abathakathi ekhula. Bawubhidliza kanjani abathakathi ekhula? Ngenxa yokuthi iy'ngane zabantu abangakholwa, abazali abangakholwa, abathakathi bayachachaza nje kuzo, bayachachaza nje abathakathi, bazenzela yonke into. Ma bebulala lezi ngane, bey'thwesa iy'qalekiso lezi ngane, suke bezwisa ubuhlungu abazali babo, basuke bebulala lo muzi, ngoba bayazi ukuthi le ngane lena yakhula yawuthisha, uzovuka lo muzi. Bayazi ukuthi le ngane lena yaba namatragi, yaba ney'monto, uzovuka lo muzi. Bayazi le ngane yashada, kuzoza inkomo la ekhaya ilotsholwe, uzovuka lo muzi. Uyabona? Manje suke bebulala lo muzi ukuthi uphele, iy'ngane zakhona zingabi lutho, iy'ngane zakhona.
Bese-ke abantu bekhohlwa, abakwazi lokho abantu. Ingane seyikhulile manje ayisaphumeleli ingane, akusaphumeleli lutho la ekhaya. Sebebheka nje abathakathi bamanje ukuthi hayi ngithakatha ubani, ngithakatha. Kanti kudala abanye abathakatha la ekhaya sebaze bafa, basemathuneni. Ababo phalezi ingane iqalekiso, khuluma ngeqalekiso namhlanje. Moya Ngcwele ungembulela ngeqalekiso ukuthi iqalekiso einganeni zabantwana abazali babo abangenaNkulunkulu ziqala iqalekiso bebancane. Sebekhulile-ke labantwana manje, sebeyasebenza labantwana manje. Sekuzoza iqalekiso, sekuhlangana iqalekiso lezi bekhula, sekuzohlangana neqalekiso zabazali. Sekuzohlangana neqalekiso zabazali ngoba lithi izwi lenkosi izono zabazali ziyowela kubantwana babo. Sekuhlangana-ke manje, sekuyadibana-ke manje. Le ngane isiba western manje ngoba sekuhlangene lezi ayiqalekiso ikhula, sekuhlangene neqalekiso zabazali. Sekuba ngamandla manje, iqalekiso seziba ngamandla manje. Ithi yenza kwenzeki, ithi yenza kwenzeki, ithi yabamba kubambeki, ithi yahamba, ithi yaphambili akuyeki phambili. Ayikho nje into ebonakala ikahle, ngenxa yokuthi manje sekuze kwahlangana neqalekiso zabazali. Ngenxa yokuthi abazali baneqalekiso zabo nabo zokuthi abamkhonzanga uNkulunkulu, bakhonza uNkulunkulu belizwe. Baqede-ke futhi bona labazali sebeyibona le ngane ukuthi le ngane leseyikhulile, bayithathe le ngane bayise enyangeni. Ngenkathi uyithatha le ngane, ngenkathi uyithatha le ngane, noma umuntu eneyiqalekiso eyibona ukuthi izinto zakhe aziphumeleli, aye enyangeni, lo muntu loyo akazi, ukungazi kufana nokungaboni. Ngoba ngenkathi eyothatha leya mithi yaleya nyanga, uzovuselela le eyafakwa emncane. Umuthi nomuthi kuyavuselelana. Ngenkathi uhamba nje enyangeni unamabhadi wafa kwiqalekiso, uzovuselela ngaloya muthi owulanda enyangeni uyobhadala imali yakho. Uzovuselela more lezi qalekiso, zizakhula ithele, zizoba nezithelo. Ngamanye amagama uzoyinisela, uzoyifaka amanzi ukuthi zikhule, zikhule kahle lezi qalekiso, zithele zibe nkulu kakhulu lezi qalekiso mawulanda umuthi enyangeni. Ngoba lezi qalekiso zangena nangani ngomuthi, uyaphinda futhi nawe ulanda umuthi futhi, kuyahlangana. Awuphindi ulunge ngempela, awuphindi. Omunye azasho athi mina ngoze ngife ngingelutho. Usho kahle Nkosi yami, ngoba ulanda izinto futhi zokunisela lomngelutho bakhe. Uye manje osakha lomngelutho bakhe ngenxa ukuthi ulanda izinto ezizomenza ngempela angabi lutho futhi. Hlabela amadlozi kufane nje. Hlabela amadlozi, ondla amadimoni. Amadimoni mayifikile la ekhaya ezokudla igazi elihlatshelwe lamadlozi, ashiye iqalekiso futhi. Ashiye ngoba la kungene khona idimoni nje kusala isiqalekiso. Eze agcwale la ekhaya, lelo nalelo dimoni lishiye isiqalekiso. Yini lo muntu lona uthi uyazama, uthi uzama ukuphuma la eqalekisweni, akakhoni. Kunoma aphume uyayifaka futhi. Ngoba yini? Akazi. Abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi, akazi. Kodwa indaba la ngithanda khona yaqala lapha ekhula. Yaqala lapha ekhula. Lithi izwi lenkosi lana ku-15 lithi uyakuthi uma ungalilaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza yonke imiyalo yonke nezimiso zakhe engikuyale ngakho namuhla, zonke lezi ziqalekiso zikwehlele zikufice. Ngoba nabazali abazale lo mntwana abamlaleli uJehova. Le ngane manje ikhula
abathakathi bayembesa ingubo yeqalekiso. Uthi iziqalekiso uJehova uthi ngenxa yokungamlaleli ukungagcini imiso zakhe uthi ziyokujaha zize zikufice uficwe iziqalekiso zikuwise phansi zibhuquzise phansi iqalekiso. Uthi uyakuqalekiswa ensimini, uyakuqalekiswa nasensimini, iqoma lakho liyakuqalekiswa, uqalekiswe nomkhombe wakho nokuxova isinkwa. Kuqalekiswe konke bazalwane, kuqalekiswe konke. Uthi uyakha kunezindlu Nkosi yami ezakhiwa Nkosi yami namanje lezo zindlu lezo zimila utshani. Kodwa lo muntu beyibekile imali yokwakha iphelele ngempela, ibekile imali yokwakha iphelele, mhlawumbe ubeke 100,000 uyokwakha nje 2 room or 3 room, 100,000 uyokwakha i3 room, kodwa uthola ukuthi nge100,000 awupheli lo 3 room. Sekushoda i-roofing simile manje nqi koze kumile utshani kulendlu. Mhlawumbe wadiliza enye indlu wakha ikokosana eceleni ngoba ethile ngizoyiqeda nje iviki ngingene endlini. Sekuphela iminyaka akasangena endlini, selokhu wahlala kuleli kokosi. Selokhu wahlala kuleli kokosi. Uthi yokuqalekiswa. Uthi yokuqalekiswa neqoma lakho, nensimu yakho, nenkomo zakho, konke kwakho kuphethe ngesandla kuyoqalekiswa. Konke kwakho kuphethe ngesandla Nkosi yami kuyoqalekiswa. Qalekiswa kuze kuqalekiswe ngisho inkomo Nkosi yami. Uthola ukuthi ufuyile yebo zikhona inkomo kodwa inkomo sigcwele amaqhizane sike safike kuphi kusemtuba emahlabathini. Emahlabathini inkomo zigcwele isibaya kodwa inkomo zinamaqhizane ziyayithintitha nje. Kwakho ukuthi singene esibayeni siyokhuleka sikhipha lezi iqalekiso. Sikhipha lezi iqalekiso uqalekise kuze kuqalekiseke ngisho inkomo yakho ayinacala inkomo ayinasona inkomo kodwa ngenxa yakho ngoba wena awumkhonzanga uJehova awulalelanga imiso kaJehova kuqalekiswa kuze kuqalekiswe ngisho inkomo yakho. Uthi inzalo yesisu sakho iyakuqalekiswa nezithelo zomhlabathi wakho nesandla sezinkomo zakho namazinyane ezimvu zakho. Kuhlungu ke lapho bazalwane. Yilapho ke ifika ibebuhlungu khona ukuthi manje ngenxa yakho mzali ungalalelanga uNkulunkulu ungagcinanga izimiso zikaNkulunkulu qalekiswa kuze kuqalekiswe ngisho inzalo yakho. Ingakho lenzalo lena yathi khula nje vele ngoba ikhulela kubazali abangalalela uNkulunkulu abangagcina imiso kaNkulunkulu, ikhula nje vele nje isimbethe ingubo yeqalekiso. Uthi yokuqalekisa ngisho inzalo yakho. Ake sizibhekeni ukuthi inzalo yethu injani bese siyabheka ukuthi inzalo yethu mayingaphumeleli ngabe imiyalo nezimiso sizigcina kahle na. Ake uzibheke emzalwane wakho. Angisakhulumi manje nabantu abangakholwa ngoba vele abantu abangakholwa abazani noNkulunkulu. Sengikhuluma nabazana noNkulunkulu ukuthi ake usifune namhlanje ukuthi enzalweni yakho kunjani, emfuyweni yakho kunjani. Uthi yoqalekisa ngisho isinko yosixova. Umzalwane mayixova into iyanda. Incane iyanda. Umzalwane mayixova into uyanda. Umzalwane mayixova into epheka kumnandi yonke into yakhe imnandi. Uzwa abantu bebabaza bethi kwamnandi. Uzwa abantu bebabaza bethi kwamnandi ngoba kubusisiwe oqalekisiwe. Uthi yoqalekisa ngisho isinkwa sakho. Uyothi uthenga oflower uthi uzokwenza la ekhaya uflower uqedi nenyanga. Impuphu ayiqedi nenyanga. Ushukela uqedi nenyanga. Yonke igrocery ayiqedi nonyanga ngoba wena isandla sakho siqalekisiwe ngoba wembethe iqalekiso ngoba awugcini imiyalo kaNkulunkulu. Thola ukuthi abantu inyanga iphelile nje bayagross abantu ngeke kushaye ne15 ukudla kukhona.
Uthola ukuthi madoda uholile uholitshe lemali kodwa nje nge3 4 5 imali ayisekho. Yiqalekiso mzalwane. Mawunjalo ukholwa ake uhambe uye esiphambanweni uye kuJesu uyokhala kabusha uthi Nkosi khona la ngone khona ngihambanga kahle. Futhi uyayazi umzalwane nomzalwane uyazi ukuthi uhluleka kuphi. Akekho umuntu ongazi. Ukhona uNembezo omtshela ukuthi wena wenzi kahle la. Moya ingcwele iyakhuluma. Amen ke bathandeka. Sikhuluma ngeqalekiso namhlanje. Sikhuluma ngeqalekiso impela namhlanje ukuthi sazi mhlambe sihamba nje sithi sisindisiwe sisembethe. Sihlupheka ukuhlupheka. Asifuni ukuceba bazalwane. Asifuni ingcebo ingane zenkosi. Asifuni ingcebo ngoba ingcebo yethu thina isezulwini. Kodwa esikufunayo isinkwa masibe khona etafuleni sabantwana. Isinkwa mangalambi isinkwa masibe khona etafuleni sabantwana. Amen bathandeka. Manje kukhulunywa ngeqalekiso bazalwane siqhubeke uthi uyakuqalekiswa ukungena kwakho uqalekiswe nokuphuma kwakho. Qalekiswa nje ukungena kwakho, qalekiswa nje ukuphuma kwakho. Akukho nje wena la uthola khona ukuthi uyahleka uhlala ukhala nje. Ngoba yonke into yakho nje iqalekiswa ngisho emsebenzini la usebenza khona konke okuphethe ngezandla zakho kuyasolwa. Abelungu bakusola, ama manager akusola, abantu osebenza nabakusola. Ayikho nje injabulo. Khona la kulahleke khona mntaka ba. Khona la kulahleke khona ngani yakwethu. Kulahleke imiyalo kaJehova. Kulahleke izimiso zikaJehova. Kulahleke imithetho kaJehova. Qala phansi uye kuNkulunkulu uyokhala kuJesu akulungisisise. Akulungisisise. Khuluma ngeqalekiso namhlanje ukuthi iqalekiso abantu bahamba nazo mabengekho nje kuJesu abantu bahamba nazo. Ngilake ngane zenkosi ukuthi sengibalile ukuthi ziqala umncane wabangakakholwa ayikho inyanga eyolapha lezo iqalekiso. Ayikho inyanga ekwazi ukulapha iqalekiso. Ayikho inyanga ekwazi ukulapha okwashiwo uNkulunkulu ukuthi uma ungakwenzanga lokhu wena uyoqalekiseka. Namhlanje ngiyanazisa ukuthi ayikho inyanga ekwazi ukulapha iqalekiso. Ma ubona into zakho wena zingalungi uthi uyenyangeni uyothatha amafutha okugcoba lesiqalekiso sihlale sicwebezela. Uyothatha ukudla kokuthi lesiqalekiso sidle sisuthe sikhuluphale uqalekiseke kakhulu ma uye enyangeni ngoba uyothatha umuthi enyangeni lesiqalekiso sangena ngomuthi. Impande yalesiqalekiso umuthi. Impande yalesiqalekiso umuthi. Manje futhi wena usaphinda phezulu kwale mpande uthela umuthi kuyakhula ke kuyaphezulu. Kuyakhula ke kuyaphezulu. Manje umuntu okwazi uqeda iqalekiso wayiqeda kimi wayiqeda engangikhule nazo kwakuthiwa kithi kwangubane kwakuthiwa ngeke kushade intombazane. Ngoyisho lo ndaba ngelila. Ngoyisho ngizoyisho bazalwane nizoyizwa. Zaphela iqalekiso ngathi mangena evangelini zaphela iqalekiso. Izibusiso zami engangizalwe nazo angiphazona uNkulunkulu ngisesibelethweni sikamama zabuya zonke. uJesu kuphela okwazi ukususa iqalekiso kumuntu. Hlabela amadlozi amadimoni ezamona eqalekiso. Uye enyangeni inyanga ikunika umuthi ozokhulisa lempande eqalekiso ikhule impande eqalekiso izithelo izithelo zobubi. Uyofela ejele ngoba unempande eqalekiso. Uyoziyontshontshwa uziyokweba uzubulale uthi uyazama. Sineyinkabi namhlanje ingane zethu ingane zabantu zizinkabi namhlanje ngenxa yokuthi ziyazama ngoba kudala zithi ziyasebenza akusebenzeki sezize ifuna imali esheshayo yegazi. Yini isiqalekiso? Lezi ingane futhi ziyakuphi ukuze zibe yinkabi? Ziyakhona enyangeni ziyolanda imithi yokuthi zibulale. Uyayibona inyanga ukuthi yandisa iqalekiso? Uyayibona inyanga yandisa iqalekiso?
Ilokho-ke bantwana bakwethu uNkulunkulu angembulela khona namhlanje ngeziqalekiso ingane zenkosi ilo nalo mzalwane ilo nalo mthandekayo nongakholwa nje azibheke azifune namhlanje ukuthi ngaqale kuseka kangaka kwenze njani. Qalekise nabantwana bakho. Hawu kubhlungu lokho bazalwane. Kuney'ngane ey'fundile azikwazi ukuthola umsebenzi. Yiqalekiso. Kuthiwa kuyavula kuyavaleka. Kuyavalwa kuyavuleka. Kunjalo ayikho into ongayenza uma umbethi iqalekisa ilunge. Ayikho. Qalekiseka nokuphethe ngezandla zakho uqalekiseke. Khuluma-ke bazalwane ngeqalekiso namhlanje, inkosi nibusise nonke. Amen.